Babicela uyodlala. Njengoba ungimele sonke lesikhathi Lindo awuyi lapho kuyodlala. Ufika nje uzongimela uzongicela leyo nto nje kuyodlala nje kuphela. Awuyi lapho. Ayikho enye into ongayenza mhlawumbe ube busy ngayo wazi kodlala nje. Wazi kodlala. Hlola yami lo. Baba ngiyacela ngisheshe ngibuye. Yazi ukuthi kuyanetha. Welindo. Ngithe awuyi lapho ke. Ngithe awuyi lapho awuzukuya lapho kuyanetha. Yini ngathi ngikhuluma isiShayina yini bakwethu? Uyazazi ingane zala emjondolo sifundisana inhlamba ukwazi ngeke uhambe uyodlala kuyanetha futhi ngaphandle kwalokho. Kuningi ongakwenza la. Baba ngiyakuzwa. Kodwa hlezi uzonqaba kumele ngiyodlala. Welindo. Ngimdala kabi mina ukuze ungangitshela lento ongitshela yona. Ngizonqaba ngiyodlala yini leyo nto? Uqophisana nami ngimdala. Ngimdala kabi mina kunawe mina. Ngikushiya kabi ngeminyaka. Wena nje into okumele ngabe uyayenza ulokhu uthi ungixina ngokuthi ngiyodlala mina. Wena hamba uyotheza inkuni ubuye sizopheka uyazi ugesi awukho lana mani ungangicasuli. Hey bo. Ngisendoni ngamehlo ami. He, wazokhohlakala uvumani ezweni. Hibo. Hey nansi indoda. Angicingi ngoba angalingena izulu. Umuntu wenza kanje so enganeni. Yazi senifise ukuyisiza la ngane leya. Bengiqona ba andinayo indlela yokuyisiza. Hey. Hey. Just a monster. Usamile. Usayila nje ngami hamba phela chitheka. Hawu. Nansi ingane bo. Uqale nganive ezandlebe lo. Ngicanga ukuthi yini nje. Ngicanga ukuthi ngifuna ukuyodlala nje ingapheki nakancane. Ngicanga ukuthi kuzopheka abantu. Engimele ngiphathe kahle uyolula. Phela indodana yami leyana izovusa umuzi. Engingazi ukuthi noma wayona wayithandeni leli gama elithi yolula. Kumele ngabe ngavele ngayiqamba ngathi uvusa umuzi. Phela indodana yami le kumele ngiphathise okweqanda. Yeah. Hayibo. Yini wena? Hawu sibako, mfethu kwenzaleni? Ngithena ngathi uyacinga nje. Ucinga ntoni? Daba. Sibesihle. Ngibona mfondini amanyala anyukunyezi enziwa ngovumane kule ngane le. Wenza? Angayizaliyo. Wenzani uvumane? Uyehlise nyusa mfethu amanyala awenzayo. Njengoba kunetha kunje thesa inkuni mfethu yenza to yonke eqophe ibhaka nje mfethu. Kabuhlungu lo nto phela. Ke ngoku ucinga ukwenza kanjani? Ndakubona ucingile ujulile nje wethu. Hey. Ngiyayiqonda khona uba imbe nto le incredible top. Ngifisa uba mhlawumbe khona indlela engangenelela ngayo la nto yenzekayo leya. Ya ndiyabona but awunayo indlela. Impilo siphe inzima ngalendlela impilo. Angazi. Uyabona into engicikayo nansi. Nanto engicikayo. Andazi noba yini ba engayizana lengane. Athe phethe kabuhlungu kanjena. Ish. Sibaba kafonini usathethe. Umama womntwana useGoli. Yebo. Mina nomama womntwana sasiloko sidibana ematshwaneni. Kahle mandithethe into eyinyane. Ligazi lami. Kanjani? Ligazi lami la ngumntanami. Ha, mfethu. Imfihlo ngaka mfondini. Intoni ebangela ungayithatha lamntana ahlale nawo? Endoda, ndake ndatry ufuna umthatha lamntana. Mama akhe akazange andivumele. Wanibuza uba ndizomtyisa udaka nalamntana ngoba wanibona uba andisebenzi, angeke ngikwazi ukumondla umntwana. Ndayitry lento uyishoyo ngoba ndandifuna umkhulisa umntwana. Kodwa azange ngikwazi ngoba ndandingasebenzi. Nomama akhe wanixelela uba ngeke ngikwazi umthatha ndingasebenzi. Andazi nami bandenza njani. Kodwa ke ufuna uqoze mphini umbi. Ungabukeli kusenzeka kanje mfethu. Ngiyakuva mfethu. Yabona lababa lowa ahlala nayo. Uyayigqilaza mfethu, iphenduka slave la ngane leya.
Sekama sele ivele inayo yayibone kwegazi lawo alihlanga mfethu. Asiduwe action mfethu. Noba kanjani? Ungarelax nje kanjalo. Okay. Honini yanditya le. Yanditya serious. Yazi kwayolula lo aligugu kuvumana. Akunguye wakhe. Uthina? Endoda. So, lento bengafanelanga ndiyixelele mna. Imfihlo le. Imfihlo. Bona uvumani uyolula kuyo. Yo. Serious. Uyolula lo akazalwa nguyena. Awe, akazalwa nguye. Njembe ngaconsi phansi nimobole iqanda. Lo nto yaziwa yiyo yonke le ndaba. Uthi anisithethe izinto lezi. Kaloku lasisi. Ebehamba enxila yonke le ndawo yonke indoda esifunela isichasela amadoda. Iyona nto yandiqabanisa nayo. Uthina? Serious. Amabhombo nje jazi amajazi wendawo. Wondla abantu alangibopaka manje bade babili. Hey. Azakuzwa Zondile. Yo, uyolula lo akazalwa nguvumani. Yini? Baba ngithola ngiyinkuleni ngithola igodo elilodwa. Ngenze njani ngilitshate mina lo godo nginika lona? Ngithi hamba otheza izinkuni ngithi uyobasa umlilo upheke sidle. Ngenze njani ke mina lo godo ngilithwale ngihambe nalo? Ngenze njani mina? Tshela mina phela uyangiphazamisa futhi la ngibala into eserious kabi. Hey. Thatha ugodo uyobasa upheke. Sengizoze ngikutshele futhi kade ngikutshela ukuthi hamba otheza. Thatha ugodo lo uyobasa upheke. Baba imbaza ngiyiboni. Manje ngoba usawuyibona imbaza uza kumina uzofika ngithwele ekhanda yini? Ucingile khona ukucinga noma ujawu uzongiripothela nje. Hamba phela imbaza uzoyithola ekhoneni nombhede. Hey. Hey. Ewu, kade bethile bomalume lapha. Bathi lo baba kusiyena ubaba wami. Kanti ubani ubaba wami? Mhlambe baqinisile. Kusiyena ubaba wami unenhliziyo embi kanjeni, unenhliziyo embi, kodwa uvumani. Hayi. Uzohlangana nemali le. Kanti mzothola nini ukuphumula nomhlaba? Kazi wami uhle sisi wami, kazi ucabangani? Hayi, lutho bhuti wami. Naze nahlala kamnandi. Ubusobeni ngathi nishonele kwenze njani? Yolula, kade ngangikukhuza ukuthi kumele ugqoke amasokisi namateki makubanda. Ngiyoze ngisho kuze kube nini leyo nto. Mengize ngenze njani? Ngithathe ngiyogqokisa amateki. Lindo, kade ngithe pheka. Kumanje akwazi noma igodo liyabila ulinjani la likhona. Ngikhuluma nawe uthulu kungidelela wakhona lokho. Asumi uyobheka ibhodo. Yini yona le? Wena njalo wena. Suqala ukungena ephaketheni njalo nawe. Kade ngithe hamba ugqoka amateki namasokisi. Ele baba kungani wenza kanje nakulindo? Ye wena. Umncane kabi mina ukuthi ungangibuza lo mbuzo. Sezwana? Uyingane kabi. Ukuthi ungangibuza lo mbuzo. Uqonda ukuthini ngalento oyishoyo? Ngimina ngimdala kangaka uqonda ukuthi ngiyahlanya mina. Indaba yolindo ongambiza hamba uqhamateki namasokisi. Ye wena. Wonke umuntu unayo ingqondo yokuyicabangela. Angithi uyakwazi ukuyicabangela. uNkulunkulu wasinikeza ingqondo ukuthi sicabangele. Nami nginayo ingqondo kodwa ngingibizile. Ngikubizile nje manje indaba ungabongi ukuthi ngikubizile mina.
Phela ngisiza wena ukuthi uyogqoka amasokisi namateki. Ngiyakuzwa lokho kushoyo. Yindawo Lindo ongamisa ngamba gqoka amateki namasokisi. Hey. Yazi ukuthi awubongi yazi wena. Yini ungabongi kodwa? Imbi le ndoda le inenhliziyo embi. Ukubi yazi ukuthi ayinayo ingane. Molo bhuti Vumano njani? Ngiyaphila futhi uyaphila wena. Hayi ndiyaphila. Yebo bhuti man, ndike ndadibana nomntwana wakho man, lo umncinci uLindo. Awume. Igama lami ulazi kanjani ngoba ngisasijwayelene. Hayi bo ndiyakwazi bhuti apha endaweni yaziwa, nami ndiyakwazi ayibona loo nto leyo. Ngiyakuzwa. Ya man. Ndike ndadibana lo mntwana nguLindo wakho amncinci, uyambona? uLindo ya man. Kuke kwakhona something nje endihlabayo ngaye. Yabo, ndithi-ke bhuti man ke ndimnike nje imali nje athenga into ezimnandi. Naye azonwabise njengabantwana bhuti omdala. Hayi kakubi. Wena unika ingane yami imali? Lokho ndisenzo kuhle. Hayi Kahle ndenzo kuhle. imali ayinqatshwa. Ubambe bhuti omdala. Imali yawo 50 rand lo angakwazi ukuthenga ama-chips, akhera esikolweni nje. Siyabonga futhi siyabonga. Hayi kakubi bhuti omdala uzundivela kakuhle. Siyabonga. Ndiyabulela bhuti. Enkosi. Hey bana. Lensizwa ilethe imali icanga ukuthi mina nginganikeza ingane imali. Awuyadlala. Ake ngiyoyithengela into ezimnandi amafetshe. Awuyadlala. uLindo ngimnika imali ngamane nginika uyolula. Hawu. Menvi. Kukhona mntaka baba okungidla kuyimfihlo. Engifuna ukuphalaza kuwena. Yini lo ufuna ukutshela wena sibaba?